iBhayibheli lithi ngalokho uNkulunkulu wabanikela kumoya wokweduka kaloku bekhonza okudaliweyo kunomdali. uNkulunkulu uyena owabani not uSathane, not amadimoni. Khona abantu benikelwa uyena uNkulunkulu komoya wokweduka ngoba abazange bamlalela, abazange balilalela izwi lakhe, baqhubekile bafuna benzela amagama kunokwenzela ukuzuza more souls for uNkulunkulu. Abantu labo ngathi noma uthi ubabiza uthi asibuyele la waqala khona, angancamela ukufa ngoba istatus sempilo manje yakhe siphezulu kakhulu kunendlela aqala ngayo. Khona abantu, mina ngikholelwa ukuthi uma ngabe izwi likaNkulunkulu lingenile lakushintsha, akubi nzima ukuqala phansi. Ngikholelwa lapho nje. Uma ngabe i-tax collector ihlangana noJesu eyayibizwa ngoZakewu, uZakewu lithi iBhayibheli kwathi esezwile izwi likaNkulunkulu uJesu ekhuluma naye engenise kwakhe, kwasho uZakewu wathi ngizothatha konke bengikuthatha kubantu. Uyayizwa leyo nto? Konke ngikuphindisele. Uyayizwa leyo nto leyo? So athengise ngokunyabela abampofu. Uyabona? Ufuna ukuba negugu ezulwini njengendoda enothileyo. Buza abafundisi manje abakhulu abadumile ukuthi ungakwenza yini lokho. Uma wake wabamba abazalwane, wabamanipulate ingqondo, ubabamba ngamanga ngenxa yemali. Conference iqoqwana nezimali engeke isindise umuntu. Mawungamtshela nje khona izinceke ongathi mawubiza uyibeka la uthi ake uqale la waqala khona, ake wehle lapha ya. Ukhipha unikelela abampofu, wenza into kade ungazenza, ufune nje ukuba negugu ezulwini ukuze igama lakho lilotshwe encwadini yokuphila. Khona abangebayenza, abangancamela ukufa, sebenikelwe ke labo bantu. Uhlobo labantu esekufezeke uHebrews chapter 6 verse number 4 elithi labo asebaka bekhanyiswa ngezwi likaNkulunkulu banambitha nesiphiwo sezwe elizayo, baphatheka ngisho eziphiweni zikaMoya Ingcwele. Lithi iBhayibheli uma beke bahlubuka, bahlubuka, lithi iBhayibheli ngeke baphinde bavuswe labo bantu. So khona abantu abangebasavuswa ngisho ngabakhulekela, babona ukuthi impilo abayiphilayo bazohlazeka uma bengehla kwistandard sempilo abayiphilayo. Khona abantu abanjalo. Qhubeka akhipha isizisu, aqhubeka ungcobo lo okhulumayo, qhubeka abamba izimali zabantu ngendlela engekho right. Aye ku-appreciate lokho uNkulunkulu amnikeza, afuna ukukhuphula istandard sempilo. Uyayizwa? Hayi ngokuNkulunkulu sizikhuphukela sona ngoba uNkulunkulu evula iminyango. Ngikufune ngikwenze. Sewunikelwe, ngisho ungathini sewunikelwe. Khona amadoda ongathi umuntu asiqale phansi ngeke azakwazi. Uwabona ngokuthi abhizi kakhulu amenywa left right and center, kodwa mawungathi asikhuphuka intaba cha. Ubomxwayi umfundisi ohlala naye unyaka wonke eningakaze nje nikhuphuka intaba naye. Ubomxwayi umuntu ongakaze akhuphula abazalwane kiwe entabeni, kodwa amandla maningi. Nokukhuluma kwakhe kuningi. Isho ukuthini lento? Usenikelwe. Khona sebenikelwe emoyeni wokwaduka. Qhubeka akhipha isizisi ekholwa, qhubeka afuna ukulala nezingane ekholwa, aqhubeka enza amanyala ekholwa. Uzibuza ukuthi kanjani lenceko. And akubona abesilisa kuphela, nabesifazane bakhona sebenikelwe. Osevane nje akaphazamisa uhlelo ngoba naku ufuna ukuprofeta yena. Aphazamisa uhlelo ngoba naku uthi uNkulunkulu uthi akenza into ethize. Khona abafuna ukucontrola, ukunikelwa lokhu usunikelwe mawusunjalo emadimonini. And mawusunikelwe kule moya yokwaduka, awuboni abanye abantu abaphambi kwakho, uzibona wena. Ufuna ukurecognize ngisho endaweni ezingadingi ukuthi urecognize. Baba namagama angekho ngisho eBhayibhelini. Othi uyahlola likho nje ezwini legama. Babazibize ngezinto ezinkulu, benza izinto ezinkulu, ngeke basasuka kuleyo mpilo. Banikelwe labo bantu ukuthi sebeyoze bafe benje. Baningi abanjalo. Baningi futhi abasazoba njalo. Iqala kancane lento, ungazamukeli ukuthi uNkulunkulu ukubekela. Ukubekela ungadumi kodwa ushumayela ivangeli lokuhlukanisa umuntu nezona. Ufune wena ukuhamba nabadumile. Abakaze bahamba ababili bengavumelana. Khona isivumelwano fasenziwe before ukhuphuke. So baqapheleni abantu asebenikelwe emoyeni yokweduka. Baqapheleni kakhulu. Bazoqhubeka, baqhubeleke phambili engamesabini uNkulunkulu. Baqhubeke benza izinto against izwi likaNkulunkulu. Bethi bayakholwa. Qhubeke badedela ama-women preachers, women leadership, bakwenze lokho, badlale, benze yonke enye into ongayicabanga. Banikelwe labo bantu. Bathi kwakushiwo eKorinte hayi la. Lo muntu osho kanjalo unikelwe, akalihloniphi izwi likaNkulunkulu. Uzibone ngaphezulu kwalo yena engalungisa. Ngama masitshela uNkulunkulu ukuthi ku wrong lokho wakubhala, mina nginokungcono ngingakwenza nabangilandelayo. Unikelwe lo muntu. Khona abantu asebenikelwe ongeke usabenza lutho futhi ngeke besaphenduka. Hebrews chapter 6 verse number 4 ufezekile ngabo.
uNkulunkulu anibusise. Ungabi osenikelwe, phenduka kusemanje. Funda ukuphenduka. Khuthalela ukuphenduka usuku nosuku. Zifundise ukuphenduka kuNkulunkulu. Uma uxabene nomzalwane, ungapheli isikhathi ungabuyisene naye. Ungafani nabafundisi uthola ukuthi uNgcobo ushumayela kanje nje khona ama-calls angawabambi. Ngisho ungamfonela ngisho umsendela ama-message ngiyazi akuphendule. Kodwa uyashumayela uNgcobo, ubhizi emhlabeni, wazi ukuthi uyashumayela. Kodwa khona abantu abangakutshela a different story ngayo ukuthi no man, akangikhulumisi, akangifuni la ngihambe khona. La uyayizwa leyo nto, senikelwe emadimonini. Unganikelwa uphila emadimonini. And mawunikelwa uNkulunkulu uyolamlelo ba.